Zonke izibusiso zivela kuNkulunkulu. Malibonge igama lenkosi. Hallelujah. Usho njalo uDavid. Haleluya. Hallelujah. Zonke izibusiso zivela kuNkulunkulu. Malibonge igama lenkosi. Amen bathandekayo. Hallelujah. Amen bangcwele. Hallelujah. Amen bathandekayo. Hallelujah. Haleluya bangcwele. Lithi izwi lanamhlanje noma hlobo luni lwesibusiso esikhona phakathi kwethu noma phakathi kwemindeni yethu ayikona ukwazi kwethu ngamazulu athatha isinqumo sokuthi akangibehlisele laba bantu lesi sibusiso. Malibonge igama lenkosi. Hallelujah. Uthi verse 1 uma uJehova engayakhi indlu. Malibonge igama lenkosi. Hallelujah. Noyakhayo uyakhelise. Malibonge Hallelujah. igama lenkosi. Jesus. Uma uJehova engayilondolozi indlu, naloyo oyilondolozayo uyilondolozela ize. Hallelujah. Malibonge igama lenkosi. Amen bathandekayo. Hallelujah. Amen bangcwele. Jesus. Amen bathandekayo. Hallelujah. Amen bangcwele. Hallelujah. Amen bathandekayo. Hallelujah. Angizuba mude bathandekayo Jesus. ngenxa yobuthaka benyama. Hallelujah. Ngiyazizwa noma ngimi kule ndawo. Hallelujah. Malibonge igama lenkosi. Jesus. Amen bathandekayo. Hallelujah. Kodwa ngizophakamisa ukuthi konke esikwenzayo uNkulunkulu uthi kufanele kube ngokunguyena okhulumile. Hallelujah. Malibonge igama lenkosi. Jesus. Nasiphina isitephu esisithathayo ekukholweni, kodwa mabekhona ubukhona bakhe. Haleluya. Hallelujah. Esingahamba ekukholweni kodwa uNkulunkulu uma engasisondezanga noma engaboni ukuhamba kwethu kukulungele kuthi lokho kuhamba uthi uNkulunkulu namhlanje kuyise. Hallelujah. Igama lenkosi. Noma besagijima kangakanani ekukholweni kodwa uNkulunkulu ekhalile kithi. Malibonge igama lenkosi. Hallelujah. Ukugijima kwethu kuyise lithi kahle izwi lanamhlanje Jesus. asifuna uNkulunkulu kuqala. Hallelujah. Egameni likaJesu Hallelujah. asibonele kithi bese siyamuzwa Hallelujah. ukuthi uhamba nathi ngoba izigi zakhe Hallelujah. ziyaswakala. Malibonge igama lenkosi. Hallelujah. Amen bathandekayo. Jesus. uNkulunkulu uma uhamba naye bathandekayo Hallelujah. uyazwakala. Haleluya. Hallelujah. Amen bangcwele. Hallelujah. Ibonakele lento kuPetru ngelinye ilanga ifihla. Hallelujah. Malibonge igama lenkosi. Jesus. Izinto zingezinhle. Hallelujah. Malibonge igama lenkosi. Jesus. Kodwa kwabonakala uPetru esemlilweni ukuthi lempela Jesus. lo ubehamba naye. Kwakubonakala ukuhamba. Hallelujah. Kwakubonakala ukugqoka. Hallelujah. Kwakubonakala ukukhuluma Jesus. ukuthi uhamba naye. Hallelujah. Izwi namhlanje lithi Hallelujah. noma besingabe thini kodwa kuqala sifuna uNkulunkulu ukuthi ngabe phambili kwethu sihamba naye yini. Hallelujah. Igama lenkosi. Noma besingayakha lendlu yayiphi lendlu. Haleluya. Akuyona lesikuyona kodwa nayi ngaphakathi Jesus. lenkonzo noma besingayakha sibumanga masibobote. Malibonge igama lenkosi. Hallelujah. Ngiyathanda ukuma kule ndawo ukuze ngikhulume. Ngibukwa ngabantu ukuthi ukukhuluma kuyasivakala. Hallelujah. Kodwa bengibizwa ukuthi ngifuna uNkulunkulu. Hallelujah. Ngiyakhe naye lendlu Jesus. ukuzibonakala ukuthi yakhekile. Hallelujah. Malibonge igama lenkosi. Jesus.
uzothi abazalwana namhlanje bekudingeka abantwana abakaNkulunkulu abathi mina ngihamba noNkulunkulu. Hallelujah. Mina ngiyamuza uNkulunkulu eyikhontrole impilo yami. Hallelujah. Ngiyayizwa lendle ngomzimba wami eyakha Hallelujah. Amen bathandekayo. Engathi namhlanje besingaphathwa uma indlu iyeyise. Haleluya. Bathwa sibanjwe njengoPetru sibonakale. Amen. uPetru bona phinga bathi iyabonakala. Kodwa Jesu yathina lendlu. Haleluya. Wabonga wabomphepa wabokhuluma wabomphepa. Hallelujah. Yena phinga siziphinga ngabasana abanjalo abathi noma bantu besithi hayi ayikho lento yakhe. Abantu bablesa bomphepa bathukhuluma bomphepa. Hallelujah. Zangasenyasethela Hallelujah. namhlanje ngale mvuselelo bekudingeka abazalwana abashonjalo. Hallelujah. Nkosi benkosi ukuthi kuyenzeka ligijime kanti ubukhona bakho abukho. Kuyenzeka ngiciphe ekonjeni iphasasi yakho ayikho. Kuyenzeka lijokodo elikulo mzimba banibuke bathi wenza kahle kanti awukho kulo. Wazothi Nkosi kuneniphosika Hallelujah. ngoba phansi kwesiphambano ngoba phansi kwesihlahla Jesus. Hallelujah. Let's go. Jesus. Hallelujah. Yeah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ukhona bakhe phakathi kwethu kuze sizogijima bakugcwele babonke igama lenkosi. Amen bathandekayo. Ngoba manje ngizisimangalo kodwa noma ngabe uma engekho yena uNkulunkulu kulo mgijimo wami uthi bonke laba ngimgijimayo kuyizelahle. Haleluya. Angiyobeka khona efonini kaze bazoma bathi no mama awubheka siyami esebafeni uzokhuluma nathi manje bukhona bakhe uyasonda. Haleluya. Abantu bathandela bathi Nkosi ngana leli phasika idinga ubukhona bakho. Ngana leli phasika idinga ukuhamba nawe. Ngana leli phasika idinga ukukhontrolwa nguwe.